Umlalazi uthi uMthandeni uyena uxovizwe la kumaskandi, kodwa ukuxova kwakhe izwe lokho ukwenza kahle khona lokho kumenza ukuthi awine uma kudlalwa igame. Nengqwele ithi ngokubona kwayo uMthandeni uyena ophethe ngegame, kodwa kwesinye isikhathi ubuye abhede kodwa ngengqondo ubaphethe. Uyabona-ke uxovizwe la kumaskandi uMthandeni umfo kaManqele usehluleke futhi unakho ukuthi eshe kwesinye isikhathi asho kahle kamnandi athi uMthandeni into engicanula kulaba kulo mdlalo esiwudlalayo uma ngabe ngiyiwini igame abafuni ukuvuma. Yiyo-ke into engicanulayo leyo. Ingenzeke loo nto ukuthi ngiyiqonde ukuba uyaqonda uMthandeni ukuthi le nto ayenzayo iwumdlalo. Usebehluleke ngempela, usewuwinile lo mdlalo. Sengikubukile-ke lokho-ke mina, hayi wehlule uMthandeni bafana bakithi. Noma zikhona-ke nje izinto azenzayo ezinye-ke impela ezukuphoxa ubona ukuthi hayi-ke lokhu kunomsangano phakathi noma kunenhlesanyana yento ethile asuke seyenzile. Ekahisha ungene ephethe isibhamu ngesandla. Nithula, ngingazwa umuntu okhuluma ngaleyo nto. Nithuleleni. Inhle le nto enziwa uMthandeni laphana noma i-wrong. Asingobani thina? Asingoxovizitho senyova. Ay